Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke i-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification bafethu. Sekuyona indaba okuyiyona esegudwini. Orlando Pirates new signing uSebastian Pedersen wase-Norway osuka kwi-Sogndal Football Club. Umdlali ke lo oyi-striker osayinwe i-Orlando Pirates. So bafethu njengamanje ngizokwethulela inkulumo yakhe ephawula nje indlela azizwa ngayo after ukujoyina i-Orlando Pirates. Ibhalwe ngesilungu ke nge-English but ngizoyihumusha ngizoyi-translate to isiZulu njengoba i-channel le okuyona njengamanje sikhuluma ulimi lesizulu. So ngizokufundela i-comment ukuphawula kwa Sebastian ephawula ngendlela azizwa ngayo nge-Orlando Pirates. Ngizokufundela ngesiZulu bese ngiyasifaka isithombe esibhalwe nge-English emva kwami, kodwa ke mina angikufundele amazwi akhe ke uSebastian Pedersen. Uthi ke ukujoyina i-Orlando Pirates kuyithuba elivela kanye empilweni. Lokhu ngikubona njengethuba elikhulu kakhulu, futhi i-Orlando Pirates iclub enkulu kangangokuthi angikwazanga ukuyeka leli thuba ngesikhathi livela. Ekuqaleni nganginokungabaza kancane, kodwa ke njengoba ke ngiqhubeke nokufunda kabanzi ngeclub nangempilo nje okuphilwa ngayo eNingizimu Afrika, ngijabule kakhulu ukujoyina i-Orlando Pirates. Ngibonga kakhulu ukuthi ke iSogndal ikwazile ukufinyelela esivumelwaneni ne-Orlando Pirates ekaMagebhula ezagebhula umhlaba kamasipala zawubhekisa phezulu. I-comment ke yakhe uSebastian Pedersen owumdlali omusha we-Orlando Pirates, esithemba ukuthi ke into ayisayinelwe uzofike ayenze la eMzansi kwi-Orlando Pirates. Umfana ke simfisela inhlanhla ukuthi ke indlela azodlala ngayo nayo kube ukuthi ke izoba impumelelo, akwazi ukuthi naye aqokwe esquadini esisuke sizomela izwe laseNorway adlale nabo o-Erling Haaland. Make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe ku-channel, uyakhomenta kwi-comment section. Okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.